eschatology. Amen. Kunaleyo ngxenye abayibiza sibingelele okamntungwa engena. Kunale ngxenye abayibiza ukuthi eschatology. Uma sisuke sikhuluma nge-eschatology kuzwakala kuyigama elikhulu, kanti sisuke nje sikhuluma ngey'khathi zokugcina. Amen. Sisuke sikhuluma ngey'khathi zokugcina, sikhulume nangezinto ezizokwenzeka ey'khathini zokugcina. Hallelujah. Kunama-events esike siwabalule uma siza kulento yey'khathi zokugcina. One of the event ile ukuthi siyakholelwa ukuthi uJesu uyabuya. Noma ami nomncane kuleyo ndawo. Noma ngafika ziphi ifundiswa kufike baphi angabe bakhona ngakho ukuhlakanipha, kodwa sima sikholwa ukuthi uJesu uyabuya. Enye into edala ukuthi sikholwe ukuthi uJesu uyabuya ingenxa yokuthi mhla enyuka, ngoba uma evuka emathuneni wayiveza for 40 days ukuze kungashiwo ukuthi utshontshiwe. Wahamba wabonakala for 40 days. Umenyuka so abafundi babembhekile, kwazwakala izwi lithi hayi ningakhathazeki, njengoba enyuka kanje uyophinda futhi ebuye kanje. Sekudinga lo tadisha wanyuka kanjani. Number 1, wanyuka bembhekile, futhi nokubuya kwakhe uyobuya simbhekile. Ngakho iBhayibheli lithi onke amehlo ayombona, lithi ngisho abamgwazayo uma ebuya bayombona. But more than that, washintsha ifu walenza i-transport here. Shuthi namhla ibuya, so itshela ukuthi kuqhubeke unamafu kanti sekunefu ahlezi phezu kwayo. Kulawo maqiniso lawo sime kuwo ukuthi uJesu wethu uyabuya. More than that, akaze ehlebele muntu ukuthi namhlanje ngiyanyuka. Shuthi namhla ebuya akayokuhlebela muntu ukuthi namhlanje yes. So we believe ukuthi Jesus is coming back again. I'm not in the second coming, but when we look to eschatology, sibuka ngokubuya kwakhe ebuya, sibuka ama-tribulations, iy'nhlupho. Lapho kuyinhlupho base siyahlukana kuya ngokuthi omunye i-school of thoughts yakhe ifikaphi. But ngokwami okuncanyana kuney'nhlupho engeke zisifice ey'saba nje ukuthi ibandla lisesemhlabeni. So that's why I don't believe ethusweni izinhlupho zokugcina ukuthi sothengaphi. Sekuthenga ngo-666. Ngokwami ngazi ukuthi ibandla uma lisesemhlabeni kukhona iy'nhlupho ey'banjishiwe. Athi uma umbhali kaMathewu 24 athi lezo nsuku zoba nzima, kodwa ukube bezingafinyezwanga bengekusinde namunye.
So kushuthi ngamagama ngeke sayibona zonke inhlupho thina esizobe sinyuka nayo. But lapho eschatology sengizohlala phansi kunale ngxenye ekuthiwa i-final judgment engithula uzokhuluma ngayo bese ngihlala phansi. Khona into esaya kuyo okuthiwa ukwehlulelwa. Khona into esaya kuyo okuthiwa i-judgment. I want to speak about this bazalwane bese ngihlala phansi. Siphile esikhathini esinzima bafundisi umuntu ukhuza umuntu kuleyo ndlela ihambi noma ushumayela iqiniso ukuthi lokhu nalokhu akuhlangani ephuma umuntu ethi hayi sesiyahlulela. Manje uvela ungazi noma igama angalazi ukuthi what is judgment, ngoba ngimtshela iqiniso ukuthi onjena akayi la isiyakhona. That is not a judgment, that is a fact. Ukuthi akwazi ukuhamba nemsamo ukholelwe kwabaphansi ube futhi uthi uyala isiyakhona. Awukwazi bazalwane ukuba yikholwa elidlala utshwala kodwa lithi siyala esiyakhona elithi zilaphi indaba nempi zingaphandle kombuso. Siphila-ke kwisikhathi la khona ozwa sekubhalwa-ke kuthiwa besehlulela, kanti kukhuluma nje ukuthi abakwazi abantu abangongqingili abathandana ngobulili obufanayo ukuthi afika kubhujiswa iSodoma neGomora mase bona bethi baya kulelo zulu. That is a fact. Uma sikhuluma nge-judgment, i-judgment ayinayo imesi, i-judgment ayinawo umnyango ukuthi usengashintsha. So njalo mawuzwa kushunyayelwa ungasho ukuthi sekuyajajwa, ngoba i-judgment it's a last event. Futhi okobe sekuthiwa ayisekho into ongayenza. This is a judgment. I want to present inhlobo eziwu-3 zokwehlulelwa bese ngihlala phansi. I discovered ukuthi i-judgment yobe ihlukene kathathu. I want to present those bese ngihlala phansi. Indlela ngoba ngifishana ngayo mhlawumbe even 10-15 minutes I'll be done. I will be done. Makhona ongakufundela ku-microphone, just be ready to read for me. There are 3 judgments that we're going to face. 3 judgments that we're going to face. Early judgment, it was 2 Corinthians chapter 5, verse number 10. I'm just naming them. Oh God. Verse onesimo sokungifundela singafunda verse number 10. Verse 10. Ngoba thina sonke simelwe ukubonakaliswa phambi kwesihlalo sokwahlulela sika Kristu. Ngoba thina sonke simelwe ukubonakaliswa phambi kwesihlalo. Engdo fanele indebele lo ya sonke. Yeah. Should the judgment lay the first class ifaka everybody. Then ngizophendula manje why ifaka wonke le judgment oqala ngoba amanye awo asisonke kuwo kodwa kokuhlulela abambalwa. Kodwa the first one thiwa thina sonke simele ukubonisa phambi kwesihlalo sika Kristu okwehlulelwa ukuze yilowo nalowo amukele njengalokho akwenzileyo esesemzimbeni. Okay. Should the first judgment is a judgment concerning our bodies. Ukwehlulelwa kwemizimba. So now into that ifakwe uthina sonke ingoba akekho ngenawo
umzimba. Noma unganesikhundla kodwa unomzimba. Noma ungangaba naso kodwa unomzimba. So le judgment yokuqala ithi bonke abanomzimba bazobonakalisa phambi kwesihlalo sikaKristu, and there will be no surprises kodwa bazobukela bona bakwenzile besesemzimbeni. So the first judgment esoyifeyisa eyokuthi wenzeni ngalo mzimba. Why kumele sijajwe ngomzimba? Yingoba kunomuntu oyedwa owaguqa wathatha ubumba wayikhandela lento ekuthiwa umzimba. Isho ukuthi umzimba iproperty yomuntu. Now uyisebenzise bese fana ukubuya uyiona yeproperty yokuthi wenzeni ngeproperty yakho. Ayikho inkaphane engakhanda umzimba, asikho inhlakanipho ezingakhanda umzimba, kodwa yimi owehla ngayikhandela lento ekuthiwa umzimba. Manje wonke umuntu othola umzimba usamaneme phambi kwami besemukela noma yini ayenzile esesemzimbeni. Kuthi akumemezele bazalwane base ngiyadlula kule-judgment. Uma sike sangena emzimbeni siphethe impahla yomuntu, impahla yomuntu lesiyimbathile, sisayoma phambi kwakhe singaxoxi intshumayelo, sigqoka ngempahla. Singaxoxi ngendumiso sobe sikhuluma ngempahla ukuthi ngakunika umzimba for 70 years, abanye for 50 years, abanye for 20 years. Wenzeni usesemzimbeni? This judgment is judgment yowonke umuntu osesemzimbeni. Bazalwane kube ngiyikhulumela bengothi kade wenzani ngale property. Noma ukhuluma khona lapho singaphawuli khona, inhliziyo ifuna ukuphawula kodwa sisola umlomo esingaphawula ngawo, ngoba lo wethu property yomuntu. This is a first class judgment. Wokumuntu osemzimbeni. Sike saphila kwenye isikhathi elikolo ethi hayi mina ngikholwa ngomoya kodwa umzimba nawo ufuna okwenyama. With this judgment umnikazi wayo uyobethi wenze noma kuhle kodwa fana account noma kubi kumele account. Mhlawumbe concentrate kwakho ngathi laba bela bathathu uthi uphethe iproperty yomuntu. Property yomuntu. Mina bazale ngithanyazela insali nje engelisaba abafundisi kodwa losaba umnikazi weproperty. I just pray for the remnant. Siphile ikhathini la khona abantu besaba abathile kanti kunomuntu weproperty. Sekushe ngilingeka kuJoseph ume banjwa iqueen. Ithi queen lala nawo thiwa lokhu ebaleka uJoseph thiwa ngalelanga yathi iqueen akho umuntu ephansi
kwaqala ukhuluma nomfana obona umuntu ongabona. Wathi nomfana akho umuntu ephakathi kodwa ukhona ukhona. Akho umuntu kuleli hotela kodwa ukhona ukhona. Akho umuntu wabaleka washiya ibhanti ngenxa yeproperty yomuntu. Property yomuntu. Ingakho le property zingene ey'ntweni ey'thile uma sekuzoba umuntu othunywe uNkulunkulu umnikazi weproperty edeclare ethi namhlanje sawindoda nomfazi loyo usuke kumele uNkulunkulu edeclare ukuthi hayi I'm aware angikusho ngoma sibonga this one awunikeli ngeproperty ngoba sekulotsholiwe. Amalobolo into yomndeni kodwa masekuyisevisi umfundisi noma ngabe entendele elincane kodwa umele uNkulunkulu ngalelo langa ethi namhlanje I give you the permission ukuthi ulontshonwe akuniki imvume iproperty yomuntu. The first judgment is a judgment concerning our bodies. Concerning our bodies. And I'm tempted to say, you know, as a youth, umukhetwe holiness, umusha, ungacabanga ukuthi indandatho iyobambela isimilo. Wathi angimemezele nanda, indandatho ibamba umuno, kodwa uJesu ubamba isimilo. Awukwazi ukushada ukwenza into uJesu angayenza. Oh, shada mani. Angeke uqokwe umshado uhlulwe ivangeli. Property yomuntu. For the last time uthi umakhelwane property yomuntu lena. Property yomuntu. Property sisazoma phambi kwakhe. It's a property. But the second judgment, Corinthians, Hebrews 13, the second kind of judgment, Hebrews 13, verse number 17. The second kind of judgment. Lena ke akuyona noma ubani kodwa kohlula abathile bethu funda. Lalelani abaniholayo. Lithi lalelani abaniholayo. Nibathamele. I won't dwell there because angizile kwi-conference. Lalelani abaniholayo nibathobele. Angizile lapho mfathi. Enye into leyo. Walaleleni bathobele. No, bengaqhubeka la ukuthi it's a carelessness ukuhlala kumfundisi ongamhloniphi ngoba there is no weight ephoqayo ukuthi ihlala kumuphi umfundisi. Ubeke kwaba yi-free will ukhetha isonto ukuze ungahlali ugcina usiqoqela isiqalekiso la i-ono ongayiboni khona. Sombona u-ona uma ungayibona uphume uye lana oyibona khona.
ungazi ungene endabeni ezokulandela into enzima even for your generation. I don't want to go ukuthi unabantu abangabangcwatshwa esontweni kade belwa ne-man of God Moses kwavuleka umhlabathi enkonzweni. Siyazi masifunda amahubo sibona iy'hloko zithi amadodana kaKhora obaba babo boKhora kwangama-eldesod kanti azogcina efuna ukulwa ne-man of God. uThixo wavele wabangcwaba phambi kwe-man of God, bangena yaphela yonke into ngabo. But I'm not there. But if you all ungasayiboni kungona uphume clean, ungazi uthathe iqalekise unnecessary, because it's a must to give an order to the man that is before you. But I'm not there. Give you judgment. Yebo, nibathobele. Yebo. Ngokuba balinda imphefumulo yenu. Ngiyacela abafundisi bonke labathanda ukuba abafundisi bengizwe kahle ngoba le-judgment ikhuluma nabo ngqondo. Ibandla liyile. Lana kuyo man, no woman of God. Yeah. Shwa balalemeni ngoba balinda imphefumulo yenu. Shuthi uma uvuma uba umfundisi usuvuma ukuba i-bodyguard. Uvuma ukuba umajenerali. Uvuma ukuba i-security lokugada imphefumulo yabantu. That's why any pastor can tell you the status sebandla lakhe noma engababoni physically ngoba imphefumulo vele yena igadi lokutshela laba badinga ukuthi akahuphi indaba egijima esontweni bese thola isisemuko njengoba egadi imphefumulo uwazi kahle noma ngeke ngikhobe ubani kodwa kunenkinga enje ngoba ulinda imphefumulo. Lamagama athi balinda imphefumulo lichaza ukuthi wena uyinikele esontweni elithile usuke wenzani mawuthi I'm joining this church, usuke uzothi nansi isoni yakho nawo umphefumulo wakho ngicela ungigadela yingakho yabo angazi indaba ungazathi ngithi shene yingakho akekho umzalwane oyi-stress njengomzalwane ozenkonzweni ngoba ey'khathini zenkonzo ila khona ngikhelikha ama-souls angaphansi kwami. Uma wena wagcina ngokuyinikela kodwa futhi you are not faithful in attending, so ukhetha iy'khathi engicangathi angazi imphefumulo engigadi kanti kunento elandelayo njengoba ngigade imphefumulo. Ngokuba balinda imphefumulo yenu njengabazokulandiswa ngayo. Umzalwane ngeke buzwe ngomphefumulo wakho kodwa umholi uye this will give an account yokuthi ubanesebenzi kwenzeke kanjani ugadile. Ngiyezwa nisele and iBhayibheli livesi bazolanda kazi ukuthi ulophiwe ithuba kube kungajahiwe ukuthi esebenje usisubani ubabubani wenze njani wena okade ugama abafethu kodwa lento yokufundisa yona nje yokuhlala phambili inenye into enzima yokuthi sisazoma singameli into yethu kodwa simele bona ekade sibakade. Ngiyazi
sengathi fashion ubomfundisi. This is not a fashion. This is not a status. But this is a call. This is a call from above. Asiyenzeni imali le. Asiyenzeni udumo le. Kodwa siyenza sibafika phambi kwakhe ethi landa. Kwenzeka nini ngobani? Bese ugiva the account. Now akusho ukuthi ngophethe abantu bonke bazoyezulwini. Kodwa to give an account kube kuthiwa wahlele. Eze lahleke yini owayisho eyimkhuza kulento. Uma uke watholakala intshumayelo yakho eyayishaya lento yena kodwa waqhubeka nayo. Izulu lokukhulula ngoba uyenzile ijuthi yomlindo wakhukhuza idecision yokushintsha eyomzalwane. So in this scripture ashumayeleni for beshintsha ngoba beshintsha ibonus sishumayela kakhulu ukugeza izandla zethu. Ukushintsha ibonus kodwa into ebalekile eyokuthi bangangeni kanti abazi. Speak the word in season or out of season. Ukhulume bethi old flesh kodwa uthi lendlela ihamba lendlela iyahamba beshiye bethi bayabuza khuluma into efanayo ukuthi bafethu lendlela ayihambi bazolanda ngemphefumulo. So the second judgment is for the servants of God, giving an account ngemphefumulo adebeka. Bazalwane amena mawungekho ukuthi angiqhubeke kancane. Isoul ayibelongi kuwe, ibelonga la ukhonza khona. Ungathatha ngimemeze yiqala ungasiletheli isoul yakho ngeSunday. Asinendaba na ungalova inkinga sifuna isoul. Akuvumelekile yabona ukulova is a criminal offense kwi-kingdom. Ngoba mhlawumbe ulova nje kunesande besidingeka kunesoul ezobuzwa mina ngathaze memeze kulendlu ngithi inkosi vusa abazokhonza ngecebo lakho, hayi abazokhonza ngeweda, hayi abazokhonza ngabangani, hayi abazokhonza bebuza enyameni nasegazini, kodwa abantu abathi nesikweletu to submit my soul kuyo yonke service, kuyo yonke gathering. Hayi manithola kanje ukuthi akishe yethu ukube sinesikhathi fabe ngisho amafoni enu siyangena kuwo siye ku music ukuthi udlala kanjani umculo nje. Music is a food of the soul. Kanti wena uyinikele lapha imini osobuzwa. Abanikho kodwa lendlela uyothenga ingubo awukwazi ukubuza umfundisi. Ingubo ayimbathisi uSoul, ingubo imbathisa ubhodi, kanti ubhodi ngeke ubuzwe mina. Kodwa mawuzodlala ingoma fanele uyibuze ubaba ngayidlala ingoma enjena, umama ngayidlala ingoma enjena, ngoba ngikwazi ukufita my soul ngeke phambene ne-altar engiseva kuyo. Uma kuzabantu bekuvakashele ekhaya bafake endlini
manje uyayixoxela ubapha ukudla mawufuna ukubapha kodwa babethi sizothandaza sebengena kaSoli ikholwa elikhulile lithi manilo ngibuza umfundisi wami ngingayidedela nizothandaza lapho ngoba into kwaSoli ayikho ezandleni zami kodwa ilapho engikhonza khona ngiyahambela kwaSoli sinamakholwa afellowship la wena ungeke uye khona. How can you go to the place where your father cannot go? Ngoba njengoba uya lapha ya awuyi kodwa inyama uzokondla umphefumulo kanti wawuthima uyinikela lapha. Let me say something here. Let me say something. Kuyangitshela mntungu ukuthi abantu abaningi bangena babandleni ngemember yalela bandla they don't understand what does it mean to belong to the local church. To belong to the local church. Ukhaziyonke amamethaza kaSoli from today aselapha uma kunento edinga ukuthandazelwa bobona lapha ma kunento edinga ukungiboost awukwazi ukushukela wena hayi ngisaya lapha yana ngivakashe ngoba ngifuna ukukhula enkosini uyokhulisa isoli kodwa egadwe lapha ngamagama sinabo abantu abathi bakhonza baphethwe kanti bakusho ngeyindebe bathi bayiphethe kodwa ke bafundisi men and women of God the second judgment is for us bonke abanye basale lapha number 1 ngoba vele bekuya wonke umuntu onomzimba leyesibili wonke umuntu oba yileader fanazi use nelinye ibhanje aselifakile lokuthi ngizophinda ngidlule kule judgment ngojajwa ngabo bonke abantu ebengibaphethe incwadi yami amena ukho bafundisa ukuthi bazalwane angisazi noma ngingabafundisi nonke la endlini. The second judgment is for the leaders, not for everyone. Leaders that are having their own judgment where they will account ngama-souls abantu akade bebaphethe. Oh Jesus Christ. Oh Jesus Christ. Hey. Yeah. Ingakho nje bafundisi ngikhulumela nje ayikho umhlaba njengokuthi intshumayelo yangesonto ikhande emnyango. That means the level of disobedience Jesus in your call. And one of another thing is danger ngabafundisi uma beya ama invitation balungisa into fresh kodwa kulabantu bakha ukuzwa ngabo uthatha noma yini. I can't respect ama invitation over my church. Ngayenza umfudumezo mangimenyiwe not so much aningizwanga kodwa I won't be asked ngama invitations kunalabantu engiphiwe bona kodwa laba angibalinde so kuthi qala iviki ngabangabona kuqhubeka iviki ngiyaphoka ishinto kosha iSunday ngena nayo ningayikhanda emnyango eyabanye not
my church. Because it's a disease. Ukuhlonipha invitation over your church. Yo. Bazalwane, mhlawumbe unga-check umakhalekhukhwini usekhona useka-right kodwa. Can I present the last judgment? Amen, usekhona. I'm feeling the spirit of a person ongenayo appetite yepulpit lakhe over appetite yabapulpit abantu. God, there is no pulpit that you must enjoy than your pulpit. Udinga nje isiguqwanyana. Awukwazi ukusinto umoya kubantu bakho. Let me check because I don't know 2 minutes. The first judgment is for in zeal, but the second judgment is for the leaders. The last judgment is a judgment of our works. Ngeke siphiwe imphele kungakavivinywa. Funda mntanami mina usekho. 1 Corinthians 3 verse 10. The last judgment. Bilal wenza u626. Before umphela uthole kodwa kwi-judgment. Bani wamisa itende before uphika umthele wetende koqala i-judgment. Wawuseva ebandleni, kulungiswe umuntu osevayo ebandleni before uphika umqhele okuseva koqala kube ne-judgment yakho. Funda mntanami msuka amena usekho. Ngoba musa kaNkulunkulu enguphiweyo. Uthi phakathi ngomusa kaNkulunkulu enguphiwe. Ngoba akekho umuntu osebenza ngoba efanele umusa. Kukho konke sikwenza endlini yakhe. Funda sisiyebo. Njengenyanga yokwakha ehlakaniphileyo ngabeka isisekelo. Kunesekelo yebo. Umusa kodwa Jesus isikhathi sami. Futhi ngiyizenda isikhathi sokuthi ngikhulume kancane. Kanti fanele ngikhuluma kancane ukuthi mighty ngokomusa engophiwe. Kwabeka isisekelo. Isisekelo ungakhohlwa ubani uzochaza uJesu. Into eyishwa ukuthi ube ne-gift right. Usebenze kanti i-foundation is not Jesus. Kanti ukuyibandla leyinyoka, ibandla le-cult. Usebenze kuhle kanti i-foundation is not Jesus. Uma uzobonga imusa, fanele uqale ubonge ukuthi ngibonga isisekelo. So ukuthi inkosi noma abanye begeje isisekelo kodwa mina noma ngenza noma yini kodwa ngiyenza kwisisekelo esikuJesu. Yebo. Omunye wakha phezu kwaso. Thina sasokwa wakha phezu kwaso yebo. Kepha akuba yilowo nalowo aqaphele ukuthi
wakha kanjani phezu kwaso. It's a warning kuba bonke abasebenzayo phezu kwesisekelo. Angazi amenuphi. There is a warning. Aphelani nisebenza kanjani phezu kwesisekelo. Jesus, yebo. Ngokuba kakho ongabeka esinye isisekelo. Alright, we know asikho esinye umuntu esengekho. Shusa khoseke lapho. Ngoba akekho umuntu ongabeka esinye isisekelo. Qhubeka sisiyebo. Kuphela leso esibekiweyo esinguJesu Kristu. Kuphelile sokuphela esibekiwe eligama laso uJesu Kristu. Our foundation. Qhubeka sisi. Kepha uma umuntu akha phezu kwalesisekelo ngegolide. Manaka sisi sekuyaveza usasifana endlini kaNkosi. Abanye mabakha basebenzisa igolide. Shuthi bakha ngo-best. Kodwa abanye nesiliva. abanye noma bengenalo igolide kodwa babamba isiliva bakhe ngalo. Namatshe enanani. Abanye bathatha amatshe anenani bakhe ngawo. Nemithi. Abanye babethatha imithi. Notshani. Abanye bathatha utshani. Nenhlanga. Abanye bathatha mana lesi akayibalayo ku-church ziveza the quality. Ukuthi sakha sonke the quality ayifani. Kunabanye ongazuhalela ukuba yibo kanti utshani nje. Ukusiza child of God. Lana uPaul mayisa ne-judgment uveza ukuthi before soqheliso aqale ngimthayimise singakaqheliswa. Cheka wakha ngani. Uthi kunabantu abakha ngegolide owegolide yilo muntu njalo mayizokwenza enze with all his or her heart. Enze ayonke inhliziyo engenzela abantu ethi kodwa sengenzela ukuthi inkosi mayibuka ayithi hey wazoshanela umuntu. Angishaneleli nje ukuthi ngiyashanela kodwa ngenza ngegolide. That is an attitude. Kodwa abantu utshani wenza kahle kodwa complain ekhaya. Immaterial yokwenza bakhe seyehlisile wayenza utshani. Mangishayela intshumayelo le ngizoduma. Sengisusa intshumayelo ngayenza utshani. Before ngophi umqhele kodwa imotive kodwa material ngazi nikuphi kodwa material ithini quality ngoba sishumana sonke kodwa material sikula sonke kodwa material sisefa sonke kodwa material khona zegolide khona zesiliva khona zotshani khona zenkulu. Let me speak this thing as a man of God. Kungcono ungenzi kunokuthi wenze ucomplain. Hallelujah. Kungcono ungenzi kunokuthi wenze inhliziyo ingekho lapho. Ngoba before uphi umqhele zwana okwenzakala. Funda sisi. Umsebenzi walowo nalowo uyakuvela obala. Kunosuku lizoveza the quality. Njengamanje sibona ilutho. Njengamanje siyancomana. Kodwa kunosuku lizoveza oba unjalo bani nalo uhlobo lomsebenzi wakho. Qhubeka sisi. Ngokuba usuku luyakudalula. Qhubeka sisi. Lokhu kwambulwa ngomlilo. Kunomlilo. Nokuthi umsebenzi walowo nalowo unjani. Kunomlilo. Umlilo uqobo uyakuvivinya lokho. Mana sisi kunomlilo. Yonke imisebenzi kufanele ingene emlilweni. Uma ivaya emlilweni iyosurvive bese kuthiwa well done. Noma ungene emlilweni usho
ngathi ufana nomuntu ongawenza. So ngesikhathi wakha ngequality awenzeli manje. Wenzela usuku le-judgment angazi ngithulelele enkonzweni. Awenzela abantu. Kodwa wena makuthatha into enizenzile sifaka phakathi emlilweni asisurvive. I'm having the question before I can see it. Go survive emlilweni. Ubeka sisi. Uma umsebenzi womuntu awakhileyo kuso umi. Uma umsebenzi owakhile kusa uma. Shothi ngabagaba umsebenzi uyohlaliswa emlilweni. Uma ukwazi ukuma. Uyakwamukela umvuzo. Umkhalo ungalena umlilo ngapha. Before uthola umkhele. Kodwa naku umlilo. Haleluya. Umsebenzi owenzile. Uma. Kodwa ke naku umvuzo. Qhubeka sisi. Uma umsebenzi womuntu usha, Kanemine. uyakulahlekelwa yiwo. Abasazwanga. Washa. You will lose. Umsebenzi wakho. Chaza uthini? Uyoba njengomuntu ongathakazenze lutho. Sugijime kangaka. Kanti ugijima with the wrong motives. Ladies and gentlemen, ziningi indawo ekhona emhlabeni. Kodwa ke indawo yokwakha igama. Ziningi indawo ekhona emhlabeni. Kodwa ke izindawo zokugiva abantu lezi. Zikhona indawo ekhona emhlabeni. Kodwa la you need a pure heart. Pure heart. Ngoba noma yini oyenzayo. Jesus. There is no crown before the fire. Before the fire. Ngiyabuza abanye abazalwane. Ngathi from MC ubujesu behlezi physical. Buzokwenza lama comment owenza enkonzweni. Wena oshumayelayo ubujesu behlezi physical. Buzoshumayela into oyishumayelile. Ngathi mina yishwa ukuhlonipha abantu ungamhloniphi lo. Okuhuye. Haleluya. Ozotesta umsebenzi. Esiphe. Awu. Mama. Shall I close? Let us close. Let us close. Bishop, I thought shothi unomlilo kubasiwe ezulwini. Mase umsebenzi ethi ngene emlilweni. Up until ngithola amaHebrew. Chapter 12. Athi uNkulunkulu wenu uwumlilo oqhutshulayo. Hawu, kana komlilo yobasa. Kodwa imisebenzi uzoyifaka kuyena. Umusha kuyena. Hayibo! Shothi wayengekho namhla wenziwa. I don't know nomlilo. Kana komlilo yobasa. Yena uqobo lwakhe. He is a consuming fire. Hallelujah! Shothi yonke into yenzile. Yebo! Uzothatha isifake kuye. Umima kuye. Koba sekuthiwa well done. Kuye. Ngazi kanjani sile ngizoma kuye. Shothi noma ngisayenza vele ngiyenze kuye. Hayi. Ngamane ngenze lutho noma yena ngekho. Hallelujah. He is a consuming fire. Our works will be aligned with him.
uyeke uqondana naye, you will lose your work. The final judgment is a judgment of our words. Go back to our ministries. Nangishilo luzuqale. Noma waqala wabunemali. Noma waqala ngoba ulwa nabathile. Nangishilo. Hallelujah. Shumela lo ntshumayelo. Noma waba uthi khona bani namhlanje. Hayi, ntshumayelo le. Ngangishilo. Uthi cula leyo ngoma. Noma waba uthi ngoma iyachwenta. Wayithatha wayimisa phambi kwami. Ngangishilo yini. Ngangikhona yini. Jesus. Wenza lawa give. Noma awunikela. Ukuze ube ne-seat in the church board. Thina sazi suke umuntu enikela. Kanti umlilo Yesu umlilo. Hallelujah. Uzofifia. Angishilo. Uthi nawe vusa movement. Noma waba uthi uyasala. Ngoba vusa ama-movement. Hallelujah. Ngamanye ngenzi lutho. Yebo. Ngiyaqala ukwenza ngekho. Uthi Moses uma wena ungahambi nami. Ngamanye ngasuki kule ndawo. Oh Jesus. Oh hallelujah. From today, don't do anything in the house of God with the wrong motives. That is a bad material. No mushanela. Ungalothi ngishayiliswa ngedwa. Thani ngiyabonga Nkosi. Uthatha umthelo ongaka. Shanela wedwa. Noma wenza into abangayenza abantu. Umuntu uphuza impiye ngebandla. Thani ngiyabonga Nkosi. Ukuthi uthembe mina in this ministry. Jesus. Kunokwenza. Kanti into yenzayo ngeke isevane. Jesus. Oh hallelujah. Oh. Hallelujah. Yeah. Jesus. Yeah. Oh Jesus. Sithandaze sisikosi noma kunjena vusa insali noma kunjena vusa remnant. People of your own heart, shall we stand on our feet? Vusa insali. Ungavusa ubaba, ungavusa umama, ungavusa insizwa, ungavusa intombi in our generation.
that will serve you with a clean heart. That will serve you with the clean motives. Let's be pray. Oh Lord. Jesus. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. As our hands are lifted up, I want to make this prayer. I want to make this prayer. We are living in the last of the last days, where you will see the things ongakazi ucabanga ukuyibona endlini kaNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukufihla insana. Jesus. Uyakwazi ukufihlela insana Jesus. noma kunjena. Oh, yes. As our hands are lifted up, mkhulu wethu uthi Nkosi sipha amandla okugcina lo mzimba. Sipha amandla okugcina lo mzimba. Jesus. Uthina Nkosi osibizile sipha amandla okugcina umhlambi wakho. Sugcine faithfully. Bonke Nkosi abasevayo kulendlu, even Baba in your kingdom, give us a pure heart, a pure heart, a pure heart, a clean heart, so that we can serve your generation. Singamukwa umqhele wethu, sesisebenze kangaka ngenxa yenhliziyo engenawe. Father, as your servant, I pray for the pure heart, kingdom-minded people. Ivusela bombuso wakho, abenhliziyo yakho, abecebo lakho. People that will move according to your mandate. I pray. Shadama. Ola Kazema. Uka. Oh Jesus. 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 Oh, Jesus. As our hands are lifted up, as our hands are lifted up, I have to move out from the pulpit now without any delay. If the Holy Spirit is pushing you to come to the altar and look at you, if the Lord is pushing you, just run. Just run. If the Lord is pushing you, just run. Let me pray with you. Just run. Run wherever you are. Just run. Just run. Just run. I mean run. Kijima. If the Lord is pushing you, just run. Just run. Just run wherever you are. Just run. Just run. Just run.
If the Lord is pushing you, if you are not ready for any of these 3 judgments, just come, just run. Just run. I feel the anointing of God is all over this house. The power of God is all over. Just run wherever you are. Just run, just run, just run. Just run, just run, just run. I know we are living in a bad generation. For the sake of the content, this is a serious business. This is a serious business. If the Lord is pushing you, just run, we'll pray with you. Just run wherever you are. I mean run, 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 run. I feel the anointing that breaks every yoke is all over this house. God is raising another remnant, another generation. My God. Kwathi kumnyama ezweni kodwa ekusheni kwakhanya. Noma kanje kodwa uThixo ifihlela insali yakhe. Ifihlela the people of his heart. Just run. Just run. Just run. Shanama. Thank you, Holy Spirit. Just run wherever you are. Bishop BM, can you come and say and pray for us? Just run as our eyes are closed. Shanama. As our eyes are closed, we bow before you, Lord. We surrender. We are nothing, oh God, without you. Shanama. This is our heart, oh God. We submit our